Valethu liqinwe ezulwini lina lingethintwe amaselalona. Siyabingelela nje kafushane egameni lika Jesu. Singavula incwadi ngokuka John chapter 3 uverse 16. Ngoyo Kristu ngokukhulu nje ukuphuthuma ngenxa yelo shedding holy themba lethu Nokuthula uyasipha khona. Nefa lethu liqinwe ezulwini liqinwe ezulwini lingethintwe amaselalona. Incwadi uJohane chapter 3 uverse 16 ofundeka kanje. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho leli liphilile, liyadala, izwi lakho leli liyafohla. Thatha indawo yakho yonke imimoya yobumnyama ngegama lika Jesu Kristu yakule ndawo siyayehlisa. Philisa abantu ngalo, cleanse the one with leprosy ngalo, vusa abafile ngalo, buyisela ithemba kwabalahlekelwe ithemba, mbatha umkhonzo wakho ngomlilo ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Ngokukhulu nje ukuphuthuma nokusave isikhathi, iBhayibheli lasifunda khona lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. Ngizozama nje ukuphuthuma ngenxa yesikhathi. Lasifunde khona last time silapha besikhuluma ngamavesi angaphezudlwana kwaleli u14 no15 elithi iBhayibheli njengokuba uMose waphakamisa inyoka yethusi ehlane kanjalo indodana yomuntu uJesu Kristu imele ukuphakanyiswa ukuze ke kuthi lona loyo okholwa yiyo bese ngabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Bese liyaqhubeka uverse 16 lasifunda khona namhlanje lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ukuthi lona loyo okholwa yiyo abe ngasabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Sikhulumile ukuthi uMoses waphakamisa inyoka yethusi eyidelelekile kusazinsuku zePhasika. Abantu ababelunywe zinyoka babesenkingeni beseyingxakini ezahlukene. Isolution ababeyinikeziwe yayinye, kwakuyinyoka eyayinganyakazi eyayithoyisi eyayiphanye kwemthini. Thank you Jesus. Namhlanje uJohn uyasilandisa ukuthi webantu bakithi umsuka walendaba kuze kube khona indoda ebethelwa esiphambanweni ingoba uNkulunkulu ezulwini ubelithandile izwe akavelanga nje wasuka ephela ngoplani washiswa uthando. Hallelujah. Thank you Jesus. Yes. Lalela Genesis chapter 2 mhlazane kudala umuntu lithi iBhayibheli kwaba nemeeting ezulwini kwahlangana uNkulunkulu noNkulunkulu wathi uNkulunkulu kuNkulunkulu basenza umuntu ngomfanekiso wethu. Mhlazane udalwa hayi awusintando kamama wakho nobaba wakho awusintando eSouth Africa kwahlangana uNkulunkulu ezulwini kwaba nemeeting especially zazithwa ingelosi ngoba kwakufanele kudala umuntu. Thank you Jesus. Ngiyazi namhlanje abantu bakhomba ngo5 fingers. Abangani bakho sebaze abasakubizi nangegama lakho la ngempela ngoba mabebuka isimo sakho badabuka. Mabebuka isimo sakho mhlawumbe nasekhaya iplate uthi manje uliphakelwa
bese beyalicashela awusanikwa nakahle angeke uqoqele isimanga. Thank you, Jesus. Ake ngikuxoxela isimanga. Ake ngikuxoxela isimanga. Wena njengoba uhamba nje uyi-investment kaNkulunkulu. Wena njengoba uhamba nje umsebenzi kaNkulunkulu. Ngenkathi uNkulunkulu edala inhlaba wakhuluma. Kodwa ngenkathi edala wena lithi iBhayibheli wambumba umuntu. Wehla uNkulunkulu wangcolisa izandla zakhe. Hey, uNkulunkulu ingubo zakhe ekhanyayo ezenkazimulo mhlazane kudala wena zagcwala uthuli zagcwala udaka ngoba kwakhamba i-investment especially. Hallelujah. Thank you, Jesus. Angiyiphike ukuthi ulala ematshwaleni cha, angiyiphike ukuthi sebeqamba amagama cha, kodwa ake sihlele kancane ngenkathi kudala wena kwaba nemeeting kwaba neforum okwafanele ihlangane, kwasondela umoya ongcwele, kwasondela uJesu, kwasondela uBaba. Oh, hallelujah. Yazi uhamba edaladini namhlanje ngenxa ukuthi awunayo imali, ngenxa ukuthi isimo sakini asikho sihle, usuqanjwa amagama ukhonjwa ngo5 fingers. Hayi ake sihlele kancane, wena mhlazana udalwa kwaba imeeting eyayishesha. Sengiyavala iyasixaka ilo shedini, iyasivalisa. Wayesiyadala umuntu waba umfanekiso kaNkulunkulu, yafika inyoka wangena upoison wesono, umuntu wayesengena ukufa, zangena inkinga emhlabeni, kwangena izifo. Thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli mhlazana uAdam noEva bona sebeyibona bahamba nqunu, kwaba nemeeting esheshayo futhi ezulwini. Ngathi ngiyayizwa iforum isihlangene, esekhona umoya, esekhona uJesu, esekhona uBaba. Wathi hayi bo sigcine sibeka uAdam emhlabeni, hayi bo endaweni esifeka imtubatuba sidala umusa. Masithi siyamcinga emabhukwini ethu asimboni, where is he? Thank you, Jesus. Laxakeka izulu lanyakasiseka, athi uJohane kwabhekwa ezulwini wathi ubani ongasehlela na, athi uIsaya whom shall I send? Hayi kwaxakeka izulu. Hayi kwaba nedebate zashalaza ingelosi, kwehlele emhlabeni abantu abathenjwayo ababizwa ngoNkulunkulu nabaprofeti bashalaza, kwayiwa phansi kwamanzi. Labanye abathi khona abantu bakuba sebengasekho. Yo sengiyavala ngesibona isikhathi. Bashalaza ngiyambona uJesu ethi awunani izingelosi bafowethu, nanga umuntu esonile, ubani ongasehlela. Zashalaza oMikhayeli noGabriel babheka phansi, kwehliwe emhlabeni. Elithi iBhayibheli kanti uJesu esentabeni yokukhazimuliswa kwabonakala kuye abaprofeti uEliya noMoses bekhuluma nabo beyichazela bethi Jesu ayikhona enye indlela onenza ngayo ngoba thina ngesize sikhona. Oh, hallelujah. Hayi angiphiki ukuthi namanje bakhona abaprofeti abakhonzwayo. Into enenkinga yayo ukuthi mhlazane kufanele kulanda umuntu bashalaza. Mhlazane kufanele indaba yomuntu isiserious, sekufanele ukuthi esindiswe, kufanele kuchitheke igazi kuze kusinde umuntu. Wonke umuntu waflathela wabheka lena. Elithi iBhayibheli bathi besabheka ophethe uJesu emi noEliya noMoses, bathi besabukisisa kahle babonela sebengasekho abanye, eseselethe uJesu. Zabhala izenzo zathi ukuba ayikho insindiso ngomunye, alikho elinye igama bayosika ngalo elikaJesu lodwa. Abantu bakwethu asididekanga ngoba sibheke esiphambanweni, inkinga sibheke umuntu owathi mhlasixakekile yena yedwa waswela, lesixakekile yena yedwa wanendaba. Tabula amazulu wehlele emhlabeni ngoba ezonceda nje ibandla lakhe.
uJesu wadabula amazulu wehlele emhlabeni ngoba ezonceda nje. Ithi iBhayibheli uthi uJohane incwadi yesambulo esabuka esaconsent esakhala zehla inyembezi ukuthi yonakala iinvestment kaNkulunkulu lashabalala icebo likaNkulunkulu womuntu. Lithi iBhayibheli kwezwakala inhlokome ezulwini kwathiwa hayi ngabusakhala Johane ikhona ingonyama yomndeni kaJuda futhi inqobile yona yodwa. Wayibona iqhamuka kungathi ngehlatshiweyo hayi ake umuntu into ongayazi namhlanje yayingahlatshwanga amaJuda hayi yayingabethelwanga yibo. Lithi iBhayibheli incwadi kaIsaya wamjabulisa uNkulunkulu ukubonakalisa uJesu ngenxa yethu. Thank you, Jesus. Oh my God, uJesu lo senyavala wehla uNkulunkulu kuxakeke ikhabhinethi yasezulwini kuxakekile. Wathi uNkulunkulu ubani ongasehlela uJesu wathi ngehla mina. Wehla wayomcinga uAdam ethi Adamu kuphi na? Adamu kunenkinga. Asinayo inkinga ngokunyamalala kwakho. Asinayo inkinga ngokuba kwakho sedakamizweni. Asinayo inkinga ngokuba nakho sezonweni. Inkinga uyi-investment kaNkulunkulu. Wehla uNkulunkulu wamcinga Adamu kuphi na? Ngoba icebo likaNkulunkulu ngomuntu alijiki. Alijikwa isimo asuke sekuso. Alijikwa izinto asedlule kuzo zamshaya. Icebo likaNkulunkulu alijikwa izinto emehlulayo. Athi uJesu lalela nginjengomalusi olungile. Yayizele zu-99 ngibingele yodwa elahlekile. Thank you, Jesus. Njengowesifazane osuke lahlekelwe yisinapho endlini akakuthola ukuthula ngoba i-investment yakhe noma abanye abantu bengayibona ingelutho kodwa kuye iwutho. Yes, Lord. Wathi ubeyasakhanyisa eyicinga azayithole ngoba ila ukuthula kwakhe kukhona khona. Mhlazana uJesu echithe lakhe igazi ingakho wathi kuphelele kufezile. Load shedding kodwa sengiyavala futhi sengisho okwesi7 sengiyavala sengisho okwesi7 nayi inyoka yethusi wehla uNkulunkulu ufuna ukuvala ngalento masinyane. Kwafika uAdam eselahlekile wathi uma emthola uAdam noEva istory side yachaza inyoka bachaza nabo. Lithi iBhayibheli wayise uNkulunkulu ebabona ukuthi bahambaze. Yes, Lord. Wayisebulala isilwane kwachitheka igazi Oh, yes, Lord. ukuze kumbathiswe ubuze babo. Kwachitheka igazi. Ukuchitheka kwegazi akusho ukuthi inkinga isuke ingekho. Kodwa isuke ikhona inkinga. Yebo. Mhlazane futhi ngeke ngasuka immediately njengocabanga kwabantu. Yebo. Kodwa bese liyafika igazi likaJesu lizokwembathisa ubuze bomuntu. Bese uPaul kwabaseRoma chapter 4 hayi bhekanini sesinokuthula noNkulunkulu ngoJesu Kristu yena yedwa ochithela igazi. Yebo. Hayi babehambaze lafihla ihlazo labo. Kunesitolo engisithandayo sengifuna ukuvala. Kuba khona into okuthiwa uMephibosheth. Le ndoda ibizalwe right ngelinye ilanga kubaleka beyiphethe yawa yalimala yaba isishosha. Yes. Wathi ubani singamenzela umusa endlini kaSawule hayi ngenxa yakhe ngenxa kaJonathan ngoba njalo uma umuntu enenkinga ongathi ayisolveki kuyakufunakala umuntu ozongena esikhaleni sakhe. Yebo. Hayi bese yabhala lithi iBhayibheli ngokuba kusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Wangena uMephibosheth endlini kaDavide
kade khubazekile kodwa ngenxa kaJonathan obekade elungile wangena wahlala etafuleni. Yebo. Kunento engiyithandayo etafuleni efana nelento eyenzeke kuGenesis. Mhlazana uNkulunkulu ebulala isilwane ngenxa yomuntu. Oh yes Lord. Ngenkathi engena etafuleni kwakhona indwangu embozayo eyenza noma eyishosha mase hlezi etafuleni akabe sabonakala. Hey ukuba isikhathi besikhona uyofakaza ngokaZulu ukuthi uNkulunkulu ukhiphe phakathi ezidakamizweni ezonweni kodwa wanede wangena etafuleni wanede wangaphansi kwegazi likaJesu. Beka umuntu mekuKristu bayisidalo esisha konke kokuqala kuyadlula. Beka bese kuvela okusha. Sengiyathandaza. Yebo sengiyathandaza. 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 Bekwaqhamuka indoda uPawulu waseThasu ekade umbulali aziwa egama elibi wathi umhlazana ehlangana negazi likaJesu. Kwashintsha igama lakhe. Walithanda uNkulunkulu izwe kangaka mnikela ngendodana yakhe ukuze kuchitheke igazi layo ukuze bonke abeza kulo bese beyafihlwa. Thank you Jesus. Athi uDavid ubusisiwe umuntu ohamba izono zakhe zisitshekelwe. Oh yes Lord. Athi ubusisiwe umuntu ongeke uNkulunkulu wambalela izono. Yebo. Ngoba uNkulunkulu indlela akuthanda ngayo uba nesibindi sokukhohlwa izinto ezimbi ozenzile ngenxa yothanda nalo ngempilo yakho. Abantu noma sekubize ngamagama uyangena yena. Wangena uPawulu lithi iBhayibheli babembalekela abanye babekholwa ngoba ngisho ukuthi njengoba uthi ufuna ukwamukela uJesu nje ngisho abantu abasindisiwe bazokubuka kahle cha kuyenzeka nabo bekuxwaye bamxwaye uPawulu kanti abazi ukuthi noma ewumbulali kodwa umeke wangena etafuleni noma ngoba umuntu bekuthiwa uyisona esingakanani bake bagceka uJesu evumela wesifazane obaziwa kahle ukuthi uyaphinga kanti ufika kahle uJesu ehleze etafuleni lithi iBhayibheli wafika bamangala abaFarisi ukuthi uJesu umamukela kanjani kanti hayi ufike kahle kusetafuleni lenkosi. Athi uPawulu ubheka ngako amukele enkosini lokhu ukuthi ngosuku eyakhashelwa ngalo ihleze etafuleni yathi nasi sitsha thabatha nasi sitsha simele igazi lami elichithwe ngenxa yenu. Ukuba ubuwazi ukuthi into enkulu kangakanani enkosini and investment uNkulunkulu ayenzile ukukulanda wayidela yena wafa yena ngemvimbo yakhe saphila. Lithi iBhayibheli wasithezela ubuso ngabantu ukuze kusinde thina. Myalezo wesiphambano usho njalo kusayinsuku zephasika wafa uJesu ukuze kususa ihlazo lakho ukuze ungene etafuleni noma unamagama obizwa ngawo kodwa moke wangena kuleli tafule ligazi likaJesu okoko kwakudala kuyadlula. Alikheli sesiyathandaza igama la eli kaJesu Sulo Aliko Aliko Alikeli Kamalani Kamalani Eliga Jesu lidinga leli gazi nanti uthando lukaNkulunkulu ngempilo yakho. Asikho isidingo sokuthi ufele la ukhona wafelwa wena
elika Jesu. Hallelujah. Ikhona indawo osengayithola kuJesu. Ula ukhona ungavumeli ithuba likudlule ngisho bethi usekhaya. Singekubone thina uNkulunkulu uyakubona. Ngoba le ndaba ingoNkulunkulu ayikho ngathi. Hallelujah. Ula ukhona phamisa isandla sakho sesethandana.